Aze nje dolo ngoba lento mina ugumbi nje ngangayilungisa ekseni le. Akekho Adam, ake sibefe nje. Adam come class Adam. Anabona uthulile sengizokuphakamisa usho wedwa wakhe. uAdamu lo usele baxoxisana nenyoka baze bayanikanana. Nisangizwa nakafika sozwa ngaye ukuthi yena sowenze njani. Umuntu ofike eqala la insimini ubani? Lo ufika izolo sodla kuqala. Phela lento yayilula mashini mina nje kimi angazi omunye umuntu kimi yayilula. Uyafika soyakutshela. Mina sengidlile. Yabona nje benginenyoka. Yo mnandi lo yamuthi. Mina nje ugumbi ngangiyomtshela into eyodwa. Sodlile. Yima lapho ke. uNkulunkulu uzofika manje afternoon asitshele ukuthi wenziwa njani ke wena. Kanti niyangizwa. Hey umntaka Adam uyangimangaza. Umuntu uzidlela yena naye uyafuna ukudliswa. Yayilula mosilento. Wayengeke afike uNkulunkulu afternoon la. Then ke bese kusho uNkulunkulu ukuthi kwenziwa njani nangu lo akamsodlile. Uthando. Ngadlala umuntu wesifazane ngothando lomuntu wendoda. Ngoba uma ike yakuthanda iyeka yonke into yayo. Yabona sikhuluma amavar nje yabona reg. Asivale siyoyicoca ngelinye ilanga. Kunendaba la. A very serious one. Ngoba uAdam uxoshwe ensimini siyakhishwa nje ensimini. Sikhishwa ngoba silandela abanye abantu ngenxa yokubathanda. Salahlekelwa uThixo. Salahlekelwa nayingubo ebekade siyimbethe ngenxa yokuthanda. Wasikhipha uNkulunkulu out. Saphuma nabo. Noma esikhipha uNkulunkulu savuma. Kanti sidliswe yibo. Kodwa kokubheka uJesu ukuthi uyinakekele kangakanani le ndawo. uJesu efike ezosilanda ngoba sikhishiwe phela. Mefika nje. Ongena phakathi komuntu wesifazane. Yena lo qala adla izinto wahlala phakathi kwakhe. Akaqedanga lapho ukuthi ahlale nje kuphela la kuye. Usho uJesu. Mbheke nakayo esiphambanweni. Abaleka wonke amadoda. Ungawasoli ukuthi abalekelani vele saqhishwa thina. Obana babehamba noJesu bethwele isiphambano. Besifazane. Ubani labo uJesu athi ningangikhaleli mina. Sikhaleleni nini nabantwana bethu. Kunje nje mthini omanzi. Kuyoba njani komileyo? Khuluma nobani lapho? Naboma 3 uyavuka ethuneni awekho amadoda. Nakaqala vula umlomo ukhuluma nobani la ethuneni.
izwa ke nasakhuluma nabo la ithuneni hambani yobatshela siyohlangana eGalile uyabathuma ubathuma emadodeni yabona lapho ngifike ngiphele ke mdakado uthi ningamshino Petro nimtshele kwathunywa bona mina ngangiphoze bese ngibuza kurector umnikazi wezwi Holy Spirit uzubathume emadodeni kwenze nje lo khuluma nami wachazela mina ngoba njengoba ngibona nje nginezinto mina engayichazelwa nguye ngoba ngifunda iBhayibheli ngiphinde ngime ongeke uyithole nase Bible school kodwa uyitholayo kulo rector principal omkhulu wezwi uHoly Spirit athe uJesu uzonifundisa konke ukufanele sibiza amadoda njengelinye la ke sizowatshela ukuthi wayexoxa ini uNkulunkulu nendoda ngokuphola kwelanga ngiyazi wena unengxaki ngoba akukho la noma kungekho la umnikazi wala unako angeke akufihle uzakutshela na ungaya kuye nale amakhosikazi ngayibuza mina enhlaba kahleke baba ubathumelana hayi afika impendulo uthi lokhuluma nawe baba ne-influence ukuthi indoda ikhulu njengoba ke ngethaka abahambe bayobalanda njengokubakhipha kwabo ngoba ngiyafa naba yibo esiphambanweni naba yibo amadoda wethu kodwa manje abasebenzise the very same influence abakhipha ngawo amadoda abaphinde bayowalanda ke futhi uma ungangikholwa ukuthi lento iyiqiniso hamba ubuka zonke amabandla ngokuhlukana uyolandela nje into eyodwa obana bavama ukushaya umnikelo wehamba phakathi hamba uyobuka nje yonke indawo walento yokulanda yabekwa kubo anikangizwa ne anguyeke wena lithi iBhayibheli ngabona owesifazane embethe ilanga ngale uyahlutshuliswa ngaphi yamphathisa izinto ezalahleka ngapha ziyabuya ngapha wayembethile inyanga ingaphasi kweinyawo zakhe ekhanda lakhe kwakunemqhele yezinkanyezi uyabona nangibona lo wesifazane ilanga liyingubo ekhanda inkanyezi inyanga ingaphasi kweinyawo zakhe khumbula omunye ku-Old Testament evuka ekuseni baba hlala la bafowethu hlala la mama hlala la mphuphile phuphilanga nenyanga ney'nkanyezi ziyangikhothamela yabona njobe ilanga liyingubo yakhe ngapha kwahamba ingubo kwanikwa
ngapha qaphela kahle yinde le ndaba ngicela ukuyinqamula la wanele wambathila kanti umbethi ihlobo laseKalvari umbethi ilanga lokulunga imbawula yasemnqamlezweni uyabona ke na umbethe lelanga inyanga ayinamandla inyanga imela umthetho bonke abambethilanga umthetho ungaphasi kwenyawo zabo bonke abambethilanga awubashumayezi ukuthi don't bathi bangambathi ingubo abo don't bangene ngaphasi kwenyawo ekhanda lakhe inkanyezi lithi iBhayibheli wayekhulelwe inyoka yabona ukuthi angina chance namhla kuyashisa ingubo idatshuke ibe dabu kunale yalahle nako ke la ngiphela khona lithi iBhayibheli inyoka amakhanda amangaki 7 yemala kwangathi ngeke lo sizoshana singasona lithi iBhayibheli baba kusengifana yalinda isikhathi sokubeletha uhlulile yena ngisana ndaba naye vele uyafutha kodwa sengizomshaya kubantwana bakhe yena vele noma ngimshaya uthi for whatever kodwa manje sengilinde lwazombeleza strategy sikaSathane namhlanje ubathe uyakushaya uyavuka uthatha iBhayibheli babathe bakhuluma ngawe enkonzweni uyavuka uthatha iBhayibheli uyabona uSathane ukuthi ayiyo mva lento linyisu manje alenzayo ufuna ukushaya ngabantwana bethu lithi iBhayibheli wayelindile ukuthi nakambeka lo mntwana uyamshwabadela namhlanje umthandazo wethu bantu abasha sikhulekela nje ukuthi inyoka inganishwabadeli bamba abahamba nelanga bakhululeka inyoka ikho